isilo samabandla. Asikhiphe lento icishe yalimaza uMC wethu. Asisuse nje isilungile isisebenzile. Yiso lesipho esihle kangaka. Ngicela ukuphinda ngikusho ukuthi the pillars are a symbol of strength, the shield is a symbol of sovereignty and protection, and the garment as a symbol of royalty. Yiso lesi ngicela sishayise umbele emkhulu bafowethu ngalesi sipho esihle kangaka esisenziwe insizwa yaseKongo. Xaba ngiyamcela asondele ngapha. Sondela nonkosi, sondela nonkosi. Ngikunike imvume yokuba usondele eduze kwesilo samabandla. Ume nje ngapha mfowethu. Umlando lo. Ngiyacela uMC wethu nominister wethu nabo babe khona kulesithombe somlando esihle kangaka. Uthi ungacashi nonkosi. This is very nice. Yes, ubone ke inhle lento. Ayingoniwa. Thank you very much. Ngibanikeza u30 seconds abeyindaba baqeda ukuthatha izithombe. Bone ke asisha izithombe lendaba bese ke siyazinza kanza kwethu. Thank you very much. Thank you very much. Yeah. Sibonga kakhulu.